wakho hayi ngoba muhle, ngoba ubuhle abusebenzi emshadweni, kuyingxenye yomshado. Manje kufike umuntu avela abe ku number 1 abeke ubuhle, njengoba emuhle nje kade bembuka ubuhle, vele bamjahela bona ubuhle. Uma kukhona ubuhle kodwa isimilo singekho, uzoba nenkingi, uzohlala uphethwe yikhanda. So ke buka izinto ezilishumi nawe umugana indoda ukuthi yazi ukuthi ngiyazi umuntu osemhlabeni ngeke abe nakho konke, kodwa ngifisa indoda nje ekholwayo, indoda engangishayi, indoda ekhonza ukusebenza, izenzela imali yayo, engakhonzile ukucela nokondliwa abantu besifazane, ngoba uzoyibona la nje edli. Kube izinto ezisemqoka, ubuke zonke lezi zinto. Indoda ekhonza umndeni wayo, indoda engithandayo, indoda eyikuthi uhambe ngama-steppies ukuze mushelwa abafana ube nezinto ezimgomo, uhlala uziphethe ukuthi ngifuna ukubona ukuthi unazo yini. Mawushelwa intombazana ube nezinto ezilishumi ozibhekayo noma ufuna ukugana ukuthi nginazo. Hayi vele uthi ufuna ukuganwa nje kodwa ungenazo izinto ezimgomo yakho ukuthi ngifisa umuntu abe nazo, uthi uyobona phambili, uyokhathala emshadweni, uyohlukumezeka. Sikhona ukulekelela kulabo sebephakathi abangasazi bazokwenza njani, ngoba umuntu akalahlwa. Siyazama kukaningi uNkulunkulu esisiza, izameke imishado ukuthi iqwebu kumuntu ngoba wayengena engazange adodiswe. Nonkosikazi wasekhaya ukhona, uyasiza kakhulu ukulekelela. Nabanye abazalwane esisebenzisana nabo, nabo umfundisi uGwala nomama uGwala, nabanye sinabo ukunakekeleni imindeni ukuthi sibasize abantu mesebephakathi. Uma kude uziphatha kanjani, uma ungumyeni womuntu uziphatha kanjani. Yilezo zinto-ke bengithi asibheke zona, kodwa zibalulekile sizikhulume singakangena emshadweni, uku-avoid ukuthi nathi sigcine singesenaso isikhathi semindeni yethu, sibhizi silungisa imindeni yabantu abangena bengazange bahlolisisane, bangena phakathi bethwele kakhulu, kungena abantu abayinto ehlukene. Asikwazi manje sibone uNkulunkulu kubenza babe into eyodwa, ngoba kokwabantu ababe into ehlukene. Sengathi uNkulunkulu anganibusisa kulesi sifundo sanamhlanje, sisithathe ngokukholwa, sibhekisise ngaphambi basishade noma sishadwe ukuthi unazo yini izimpawu engisifisayo lo muntu engimshadayo, ungangeni nomuntu onento ohlukile kunawe. uNkulunkulu anibusise. Amen.